eGoli uyakwazi ukuthi ulale emadlile. eGoli uyakwazi ukuthi ulale ngaphansi kwembhede. Ngoba mina ngiyimponzele yathi mayifika eGoli yafika eHostela. Iyabona mfowethu bavuka insini baya emsebenzini. Wena njengoba ufikile futhi osemncane ongakalazi neGoli, wena into umebeze bawashela. Into kumele uyenze upheka. Nakhona noma upheka lokho kudla uphekayo, ngeke ukupheke bese uyakudla. Uzokupheka ulinde inselezi. Sathi siyaba mathatha inyanga 3 years ngila phansi kombhede. Ukuze kuphumele oyo onale mbhede mhlambe kuphumela ukusha ngaphandle kuyimawe ngigibela lapha kombhede. Ngoba ngeke usho omdala ofike eqango nawe eGoli elala embhedeni uthi nawe uzofuna ukulala embhedeni. Uqala ngaphansi kombhede kumele uphume futhi ngaphandle ubone impilo ukuthi impilo ngoba ngaphandle uphila impilo efana nasekhaya. Hostela impilo yakhona icishiye la ngasejele. Ngimpela ngiphinda namukela ohlelweni lethi Untold Stories ngaphansi kwe-channel RMTV. We are back with another episode. Program kunjani? Ngiyaphila futhi. Program mhlambe emakhaya emntwini ongamazi bangathiwa uyazazisa lapha ePudobani. Hayi igama lami ngosabelo. Isibongo Macho. Onodi. Isigodi. Set. Sizwile udaba lwakho noma ngathi umlayezo lo esize ngawo namhlanje. Kona nje ngaphambi kokuthi singene kuwo bengicela sithi ukubuyela emumva kancane mhlawumbe ngesikhathi usuka ekhaya uza eGoli ukuthi mhlawumbe indlela yakho yaba kanjani. Ukusuka kwami ekhaya ngize eGoli kwabo ukudintana nabangani. Ukuthi awuthina siGoli wena uhleli ekhaya woze soza. Ngabe senisuka ke nami ngoba nesikole sangihlula. Ngase ngibona nami sengokile phela manje ngicela yonke into. Ngase ngafumela ngabo futhi ukuthi ayododa ngakhuphuka. Hayi ngakhuphuka ngani mangifika akwangabe kusafana nalendlela le ade bengibize ngayo. Esafisa sadonsa kanzima lapha. Sadonsa kanzima. eGoli uyakwazi ukuthi ulale emadlile. eGoli uyakwazi ukuthi ulale ngaphansi kwembhede. Ngoba mina ngiyimponzele yathi mayifika eGoli yafika eHostela. eHostela ungabona ukuthi bebahle besuka emakhaya besuka eGoli beye emakhaya. Kanti abasuka khona wisima lapha mfowethu. Uma ufika eGoli ufika kuphehlobeni noma ufika kwafowenu? Nafika lapho kwenzala ehlobeni. Ngahlala nokwenzala ukhona nomalume sahlala sonke. Ngaleso sikhathi leso uzofuna umsebenzi noma ngizobheka amathuba omsebenzi. Hayi ukuthi kusebengibize level umsebenzi. Hayi wasebengibize umsebenzi ngizofuna ngizocina. Wafika eGoli awusebenzi awuvuka amanye amadoda emsebenzini. Iba kanjani impilo? Mfowethu ngisho nenze makule. Iyabona mfowethu bavuka insini baya emsebenzini. Wena njengoba ufikile futhi osemncane ongakalazi neGoli, wena into umebeze bawashela. Into kumele uyenze upheka. Nakhona noma upheka lokho kudla uphekayo, ngeke ukupheke bese uyakudla. Uzokupheka ulinde inselezi ukuthi size yiwethe zonke emsebenzini kuyimanga kodliwa. Nakho ukudla kunesikhathi udliwa ngo-after no-passage kuma-state. Umele hlangane ibadla chithwe ibadla ushiye. Mama ungekho wena ukuthi ubuphekile bekudla awe waphuma ngo-passage imali edliwa. So usugciniwe. Siyozokuthi seyistimela usiyobona ukuthi umisa kanjani ukuthi mhlawumbe ukontrakt ubukona uzokuthatha aphi nomtrakt uma sebezi usiyona ungadlile ukuthi khona mhlawumbe omaziyo ongakusiza ngotrakt ukuthola amagwinya waphela amagwinya nathi edliwa kakhulu eHostela ona ukudla uningi lapha
kwinya nje ningi chithisaka khona to corner igwi into ngathi ibangela ukuthi udliwe ngesikhathi noma kulindwe laba abasebenzayo ubona ukuthi hey nomthetho yathu imithetho impilo yakhona ukuthi nje kumele edliwe ngesikhathi yonke into kumele ihambe ngesikhathi nesikhathi sokulala kumele kuhlambe ngalesikhathi nefoni kumele uqhamume ngefoni mase kuze kwasha nje nilele kumele uphumele phandle bona uphumele ekamelweni lekitchen uzokhuluma nefoni into yalapha ihamba isikhathi umthetho ngiyakuzwa ukukhuluma uveza indaba ukuthi iyenzeke ukuthi iGoli ulala phansi kombhede mhlambe uke waba ngaphansi kwaleso simo leso isikhathi eside mfowethu isikhathi eside sathi hlaba mathathu inyanga 3 years ngilala phansi kombhede ukuze kuphumele olala embhedeni mhlambe kuphumela uqhasha ngaphandle kuyimawe ngigibela lapha kombhede ngoba ngeke ufice omdala ofike eqala nawe eGoli elala embhedeni uthi nawe uzofuna ukulala embhedeni uqala ngaphansi kombhede ephume lo mdala kibenewe ngaphansi kombhede wona lozofika uzoqala ngaphansi kombhede Shupha hlahle singasho ukuthi iHostela akusindawo yokuhlala unomphela iHostela mfowethu newethi iHostela ifuna umuntu ozofika afuna umsebenzi awuthole mayothola umsebenzi adedele ibandla leli lincane kahle kahle indawo yokufundisa impilo yaseGoli akumele uhlale isikhathi eside ngoba nabanye bafuna nabo ukuthi banethezeke kahle belale phe kombhede yabona nje yonke into ingahabi inzima njengobusuku usaqala usafika hamba isikhathi mhlawumbe ukuthola umsebenzi impilo ishintsha kanjani manje iziphi izinto ebezenzeka umsebenzi wakho uthole impilo ishintshe kanjani mhlawumbe ngokusuku khona uyitoho otholile mfowethu yashintsha kakhulu impilo sengidohoza yashintsha kakhulu impilo ngoba ngakwazi ukuthi ngiphuze itiye ekuseni ngakwazi ukuthi nami ngithenge sikokugeza ngithenge isakale empuphu ngaphila ngaze ngabona ukuthi hayi nami ake ngiqhumeke manje ngiyimele ngoba sengiyibonile impilo engathi makufika ngaphandle impilo inomehluko nosuqashile inqudi yabuya ujazi bekuthiwa angaze ngihlale lesikhathi eHostela ngasho mahlala ngaphandle ngabe eziningi izinto engazenza beyawazi la kwawo nokubeka imali ngikwazi ukubeka imali mina ngeke engashintsha kwami mina ngaye utwala ngiphost bang ngaye kugwayi angibheki mina ngangibhenza lokho mina ngiyakusho namanje abangazi ke engakhula nabo ngangifuka ngiphuza strong ngwenza konke nje lokho kubi kodwa ngaphuma eHostela wayabuya ngikhumbule ekhaya ukuthi ekhaya bayadla akhumbule ekhaya ukuthi ekhambele ngaphathisele imali ngalo umbhede nganesphone nganesitsha sami ngane-TV yami ngane-radio yami lokho ebengakwazi ukwenza ngiseseHostela uhlala isikhathi singakanani eHostela mhlawumbe 9 years eHostela 9 years eHostela 9 years uphuma ngoba ususebenza noma ikhona iminyaka oyihlalile eHostela kodwa bese usebenza eHostela ngiphume ngisebenza kodwa ngingasebenza ngihlala phakathi mhlawumbe masingathi sibuyile emuva ngalesikhathi lesi manje ususehlezi eHostela kodwa usuyasebenza ukuthi ishintsha kanjani impilo nakhona usesekhona eHostela usuyasebenza manje kodwa usahlala khona eHostela umehluko uba khona kodwa awubi mkhulu uba khona lokuthi ukwazi ukuzenzela izinto zakho ukwazi ukuthi nawe uphelele udla ufunayo uma ufuna usinyama mawukuthi uyashaya ufuna ukuphuza uyahamba uyithanda ubala bakho kuhlala ekitchen nezipisi ezinye niyawumazela ngigida le ngoma into emnandi eHostela ingoma iyagidwa lezi zinto zesintu ziyasebenza kakhulu kuyagidwa kuyaculwa icathamia kuyajima wofuna ukujima ngokuthi umuntu othanda ukujima uyakhona ukwenza izinto eziningi awusekho ngaphansi kombhede manje akusekho ngaphansi kombhede manje usulelekile lawo usunombhede usunembuko zakho kwaphela imbuko eHostela hayi ukuthi uyayithenga uyifica khona onganzazi uzayithenga ngobani lezo osumlalakisi
baningi nje uma ababhathi imobo abangazazi society obaningi. Sithi nalabo abafikayo bakubona umzimba wasemahosteli basebenze kodwa baphinde baqhubeke baphile bona lempilo abayithola ephilo hostel. Le nto wethaza noma umuntu uyanjova noma umuntu eyithanda le mpilo. Ayikho kahle le mpilo. Le mpilo le mosu nabo 30 something wajambane ka Diddy. Kumele uphume futhi ngaphandle ubone impilo ukuthi impilo meso waba ngaphandle uphila impilo efana nasekhaya. Hostel impilo yakhona icishiyela ngasejele. Ngasejele icishiyela impilo ngase noma ngazange ngene ejele kodwa impilo yakhona ifuna impilo ukuhle ngakho. Abeza ngaphambilini ukuthi abantu laba basemakhaya abakhulayo babona ubhuti bebuya eGoli begqoke kahle kube ngathi yonke into ihamba kahle ngathi so but kahle futhi umphumela kwathi hostel. Ungathini nje kuyo umuntu njengamanje owenza ibanga ngamadublitini uzophuma unyaka ozayo engazazi noma esikoleni noma uyofuna umsebenzi. Mina into engifuna ukuyitshela abafundi abancane abazoqeda ungeza hostel. Ungeza hostel usa-applyile usayimisela ukuthi uzofunda ngoba ungena lapha nele lisafunda. Nele lisafunda ngena lapha. Impilo yalapha inzima bafana ngithi fundani uhlale ekhaya uapply uqeda ukuapply uzobizwa ngasekhaya. Ngoba impilo ozoyifica lapha izokwenza ukugcina usugive up ukufunda. Lapha ungasiboni thina sibahle sigqoke kahle sisuke emahostela sehla sekhaya bese unjela kumnandi kunzima lapha. Lapha uzofika ngaphansi kombhede. Lapha uzofike ile mpilo le obuthwena i-right usesekhaya usasibona siyiyo uzofika lapha ulambe ungaphuzi iti udle ntamba mase kuyenzebenzi washele obhuti abasebenzayo. Uzothola imali esimwe ekseni uzothola imali ebuye ekseni waphuza iti bayimane lapha bayiphuza ijuice lapha kwa rice kayipheke washo. Mina ngaze ngahamba khala 9 years ngaze ahamba angaze kuvula kuthiwa ngidana salad rice bengangifakazela into abanye sikhuluma ngalo mfundi lona besimngona vele ukuthi udonsa kanzima vele ngoba uvezile ukuthi yeneza ihostel kodwa uzoyizwela naye mhlambe imuphi umzima agcina abhekana nabo noma iziphi izinto angagcina ezenza engalungile ezenzeke ehostel ngoba esikoleni izinto engahambi kahle. Siningi awona umnewethu wewe mfowethu siningi kapha ule wathi indaba embovu. Siningi mfowethu. Lapha hostel uzoyibanga boards ngokuhlubeka. Uzoba inkabi lapha hostel ngokuhlubeka. Hayi ukuthi uzoba inkabi ngoba usuke ekhaya uthi vele ngoba usuke ekhaya nemfumo ngoba inkabi mase ngiselole. Isimo ozofika ubhekane naso. Indlala ayikhona indlala. Nokuhalela into ezinhle ubona wafethu benento ezinhle ora uzoyifica lapha ngintashela ba kangayi wena usingabe bayifika nemali ithi imali la wayithatha imali ugcina usuwana ukuthi angene la ngendlala ayidlala mfowethu indlala isobe indlala iyamenza umuntu engene ehlathini kadena lo umbona umuntu lo lephela kayipilayo ayinona impilo ayimfanele impilo rokuwa ayimfanele kodwa ngesima abhekene naso egcina sekela nanabangani thilo tasambeni kuyaphileka. Mfowethu yazi background yakho zazi wena sazi story sakho ngona ukuthi mina eGoli ngizowenzani mina kuphuma ekhaya njani mina umzalo wami wathini ekhaya mawundo wekhaya wathini ekhaya mina into engizoyifuna eGoli uzofuna ukuphila kangcono bona le mpilo ngoyiphila usekhaya eGoli uzofuna imali ukuthi ufusiwe uzofuna ukuthi umndeni wakho ujabule ngawe uzofuna into esiphi ukuthi nawe kusasa uma ubaba ophilayo nawe kusasa ube indoda phakathi kwabantu nomuntu ohlonifayo ngezenzo ezinhle. Ngesikhathi lesizi into engakahambi kahle ungakuthola umsebenzi abazogcina ufike lokho ucabanga ukuthi ugcine ucabanga ukujoyina le bakhe le wayithini indaba enkulu ngathi shahani ngithemba
Kwenzakalani? Ngathi shangena. Then ukuhlupheka. Ngathi shangena impela ngoba abangaziyo bayazi impela isitoti sami. Manje ngendlela ngase ngicabanga ukuthi mina ngiziyolala. Maso usebebheda mina. So ekhaya ngobe sebegeza izandla. Ngase ngafocus ekuthini ngiphanda endlela engimanda ngayo ukuthi ngiphile. Wagcina ungayithathanga lento. Hayi angithathanga mnewethu thathanga mfowethu angithathanga kodwa indlela esifunungisayo Mhlawumbe masingaqwashisa umuntu osesikhoneni noma umbuyilo osekhaya ukuthi ibuphi umzimba umuntu ongabhekana nawo mase ithathile lento. hayi ubuzima nje ofubhane nawo ijele uzokugala ejele uzobonela ejele mfana wami. Okwesibili uzobofa ufisikasa masingakafiki. If usebenza ngokubulala nawe uzofa ngokubulawa. Uma usebenza ngenkemba uthwele ubulala ngesikhali bazodula nawe bazodula ukwazi abantu then ukwazi abantu ngomesi ufaka ngomesi. If uhlumeza abantu ubamba abantu uhlumeza abantu ubaphuca into zawo ijele zokulandela yabona usejele ufanga umuntu ofika umhlaba usawubona uzophuma asenanduthu abangani bakho semshile ngempilo Sesibala mhlawumbe ubube walithola ithuba lokufunda noma ngithi yiphi into makathiwa ubuyisela isikhathi emuva manje ngaphambi kokuthi uze eGoli yiphi into ongafisa ukuthi yenzeke impilo yakho. Hey mina mfowethu ngisafunda isikole nganginefisa ezinhle mangathiwa ngiyabuyela esikoleni ubethiwa ngathola ithola ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Mina ihlo sami ngangifuna ukuthi ngiboye ipilot but umabhano noma ngibuza uneswathi uyambuza ngibuza ukuthi wena ufundela ukuba yini angayithi ngifundela ukuba ipilot. Uyazi ifiso zethi adfacing ngalendlela esifisa ngayo. Hey mfowethu mina ubethiwa ngathola ithuba lokuthi ngifunde nanokuthi ubethiwa ngiyabuyela wait first time ngangigijimisa ukuze eGoli ngiyofunda ngibekezele ngihlale phansi ekhaya ngi-apply ngihambe ngiyofunda ngithole indawo futhi eseduze lasekhaya mhlawumbe makuthi ngi-apply mhlawumbe ngithole la akoMangosuthu ongoye yabo indawo esondelene nami. Hayi ukuthi ngisuke impela ngibele ngijwayele ngize la eGoli ngoba ilale eGoli lesihlahlekisa siyabuya eGoli futhi siyabuya hayi siyabuya mina eGoli siyabuya siyabuya eGoli kunzima iphara ngiyaphendula iphara eGoli kanti ungasitheleni ukuthi uzoba iphara ulale emgwaqeni ulale phandle udle uyidustbin ngempilo nje esimanga Bakubeni emakhaya sesivala ngithemba ukuthi nizwele namhlanje ke izinto ijikile niyazi ukuthi sijwayele ukukhuluma ngabantu stories sikhuluma ngeindaba engajwayelekile kodwa namhlanje i-episode yethu inesifundo phakathi kodwa ngiyakwazi kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Akubona mina mfowethu siyabona. Ngizwa